Yeah man, sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for coming, wakhohlwa ukuthi subscribe le channel, like video, share video as well. So njengoba ngiye ngachaza before ngezimpi zakho kuSkhotheni no Dominic no Phiwe, maningi ama clips akhona ngeke ngenza video ibe one ibe yinde. Kuningi ikhona enye nje ngabona kuSkhotheni nje ebiza u Dominic ngontate. Angithi ama Dominic ukuthi ubaba ke kodwa ozibonakalisa njengomuntu owumama, something like that, abantu abanjani aba-gay. So now uGogoSkhotheni ubiza uDominic athi ntate o, are yo hayi ntate o yena. So abantu baxoxa uGogoSkhotheni ukuthi why ambiza ngontate o, something like that. Abanye bethi hayibo kodwa phela uDominic umuntu owubaba bafowethu, but thina sithi she ngoba phela she appears as a woman. But ukhona la uzobona khona uDominic enza video I'm a man abambe la itshe bathi I'm a man. So abanye bathi hayibo ngoba uDominic uyazikhulumela yena athi uyindoda. So one man isigxeke mase sithi indoda ngoba indoda phela le eqhukso komuntu wesifazane. Kuningi nje bafethu ingxabana zabo nabo Phiwe nabo GogoSkhotheni, yazini kuningi. Mina nje ngizoku-uploada just in case awukho ka TikTok uzobona nje yonke idrama ekhona nje. It's just a whole lot. Noma ngena ntwana ukwenza ukuthi ufuna i45k. Namthanda. Awasayisi Dominic lo yamfana. You know what I don't like about Dominic? Yes. Ne? And whenever he sees this, may he not take offense. Okay. I'm just being out there about him. Okay. What I don't like about Dominic, angakulabula yena. Ntwana, when you are in the public platform, accept negativity. Sure. Accept people's comments and bullying. I'm not saying you must accept when people bully you, but are you going to tell me, Guti, you are going to entertain every comment and make people lose their jobs because this person called you gay? Okay. Are you not gay? Mangithi we gay. Hayi man, well. Angana bese ngisho ntwana. Okay. Are you not gay? So mangiz express nguDumi ngithi mina I don't like gays. Bese ngiyaposta ku comment yakho bese ngizongenza ngiqosha umsebenzini by saying that comment. I'm expressing how I feel. But inkinga yazi mina ngibona kuyini yilabantu abasuka baye ku comment yakhe. That okay, baye ku comment because he's gay, right? Yes. And he's speaking what not. Bese umkabhala ukuthi angimathandi mina ama gay. Bese uzothi ngifuna sengitholile ukuthi usebenza aphi he. Sengiyaqoshela lokho ntwana by expressing it. You are in the ntwana. People call me fake sangoma. I don't need to prove it. I don't need ukuthi ngiphikisane nawe ku comment section yami. Ngiyawazi umsebenzi wabentumbeni. People diss me with my marriage. People diss me ngomntana manje. Abe ukhona umunye obhalile ukuthi umntana njoba shonile for sure nyoka yami ikhipha imali all the time because ngimbulele. What must I do? ngizala nami ngithi uthwele mari imali asiyibona still sisahlupheka. Uyayibona? So what must I do? Must I fetch that person alahlekelwe umsebenzi? Ntwana, when you are in the public platform mina ngithi ku accept izinto because uzilethile ku public. You wanted to be famous, take it. People are going to say a lot. People are going to say a lot. Sizokusho Phiwe manje sikusho sikulabule sikuthini because we are in the public platform. Kubuhlalela lapha Alex emkhukhwini wakho bozolebula bomakhelwane. So nabo uzobaba ophisa. So the problem wena oyishoyo kule case eyaka Dominic not nobangela ne siyenza kuye sengisho nje in general into ekubhorayo ukuthi abantu baphelela imisebenzi and izoatheka anyone okhuluma kabi. Yeah. Oh, okay. You understand? Umuntu angathi awisidudla sekuyi case. Ma kusho yena kusi case. Yena ngayeza nevideo athi ya chubby what mele sishaye izandla. Ma kwasho umunye umuntu it's a problem. Yabo ngiyakhuluma ntwana ngeBBL yami maceda makuwokhuluma ngayo ngicoshisa emsebenzini. Ish. She's the one ohlala unemployment rate ibhaya. Mara because she's like that. She's the one ozovela asho ukuthi ngizobathatha abo babenu. Ngizobadla in. Ngicommente ngithi is fab. Uyangiqoshisa emsebenzini. Yinto but make sure uwe because of how you are molding it it's fine. Yinto mhlambe ngiyathanda uDominic, I don't have a problem with him. But nayo department mina engingakayi understand mhlambe ngisazoyi understand. Unombangela Heish, yahlupha man fana lo. Lemfana yahlupha yo. He's very smart and he has his own character that he's not forcing to be anybody. Sure. Now, how he labels Dominic, is it amanga though? Lentos shilo Dominic. Msalana. No. Ezinye akusamanga but mina I just like amanga uzi wrong. Kodwa iqiniso la kube neqiniso wrong ntwana. Uyiqiniso but wrong. Yes, like body shaming. If kumuntu asidudla you can say ukuthi ukhuluma iqiniso ngokuthi uyisidudla but it's not a nice thing to say.
uthe kuya agqoke kahle ke lusivezela ibunu ezinonile wathi ne shunja Mzala ngenza istory ngale ndaba. Hey lo yamfana lo yana uyadelela. ne Yathi isibindi sakho sinjani ukuthi wena uyojive ibunu baningi ngebruke nephinti lenzitswapi. wena Mfana you can never be a girl. Yes. do you think that was right for Dominic ukuthi not right but do you think it was appropriate ukuthi agqoke i-string aveze ibunu njalo ezindoda ezinombangela At first mina mangiyibona ne I was like ish uDominic knows ukuthi lento izomlethela inkulumo. So I thought ukuthi all of this it was just a game plan eyokuthola ama numbers. We can do things if to get numbers. Yabona? I think mina if I cannot judge umuntu ngimtshela igqoke kanjani but mina benyeke ngithi mzala asabu right. Bengamtshela ukuthi ayintwana naye. Uzosivusela nje indaba ezingekho. Uyabona? Because it seemed wrong. Yonke into beyenza lapha yana but yena bekagqokile beka comfortable yabona so mina I thought ukuthi yonke into bekayenza lapha yana it was just to get the hype nan for ukuthi abantu bakhulume and if ufuna abantu bakhulume mzala you must know how to take it if you cannot take it mzala uzola na anyone but do you think if 45,000 leba mswela yona umzala does it make sense and how does it come up ukuthi izifike ku 45,000 because uthi what he charges imali echajayo for uchaja makwenzakalani mabathi advertise true okay angithi uyi-brand guys yazi angifuni ukuthi mina ngijaje ama brands wabantu nani because i target market yethu ayifani some of us we might see advertisele iphaza nani ukuthi abanye ba advertisela big companies yabo Gucci and it makes sense and ngeke siphikise yabona yeah but mina 45,000 I thought it was intonyana uyamthusa until became serious yaba serious I was like even ufuna unobangela wama Dominic wenza amazipho nge 3.5 lapho amazipho like only nails so dala wayenza mali okujime ngifakile lapho dilento